ngiyabonga ngibonga uthando ngiyaqali kubanani ngibonga uthando ngibona litshengisa mina ngendlela nizingawo njalo kanti-ke ngisanixoxela nje lento njengalena iqali lekhaya namhlanje indala ngisemandulo ekhona nasephameni zange zaphuma izihlalo zambili nale ekhaya zaphuma izihlalo zambili zaphinde zaphuma futhi zambili seyiphumile futhi zambili emandulo sizothiwa kunenkosi eyayinonya yayibazonda abantu abakhonza uNkulunkulu ayifuna kukhonzwe yona uthenge elinye ilanga yasicabanga ibacabanga labantu lizobagoba kanjani ukuze benze intando yayo yasihlanganisa ke nezincike zayo ezayifana nayo base bakhithole legolide bakha ithole legolide lelithole lakhiwa legolide ozophoqwa ngenkani ukuthi uye uyoguqa kulona ngenkani hayi ngothando nenhliziyo kodwa ukukholwa ukuvuma kwenhliziyo amen kodwa lelo thole legolide awungeke kuye ukuvuma kwenhliziyo ozophoqa ngenkani ulikhonze ngenkani lelo thole balakha lelithole legolide balakha baze baphumelela laphelela laselithathwa lasebeka endaweni enhle njengepulpit njengoba nibona yaklinwa amakhosazana ayekhona lesikhathi leyo ndawo njengoba nibona lepulpit iqala iklinwa ngoba phela usezongena ke uNkulunkulu oyitholele igolide kuleyo pulpit yasithumela ke umyalelo weinkosi le yalelo lizwe thumela indaba ephume ifuna abantu sibabize bazobona uNkulunkulu omusha asebenzele wona sebephuma abantu izinkalo ngeinkalo beyobona uNkulunkulu abawakhelwe inkosi yabo wawenza njengala ebuhleni thiwa makhalisi ndikhona babeguqa bese becela leli ithole legolide langabaphenduli ithole legolide into abeyicela bengayitholi kodwa ngoba babephoqiwe babefanele baye ngenkani leli ithole legolide kwase bakhona izinsizwa ekuthiwa zathi zona uNkulunkulu wazo izinsizwa ezintathu Shadrach Abednego noMeshach bathi bona banoNkulunkulu wabophilayo ngeke baye yoguqela ithole legolide elingezwe noma ucela elingaphenduli kwase kuphuma umyalelo weinkosi ukuthi khona bangalihloniphi izwi lenkosi njengoba ngiyinkosi nje uyabona maningi abangakakhulumi ngami kuthiwa kusho baba ngashongo
Asethiwa ke kunamadoda azokhona impimpi hambe babheka ukuthi bakhona yena abangayanga uyoguqula uNkulunkulu wakhiwe inkosi oyitholele igolide base imfake lapho kuthiwa wakhona inkosi abantu abathathu abathi bona ngeke baliguqele itholele igolide bona bakhoza uNkulunkulu ophilayo yasikhipha umyalelo wenkosi yathi abalandwe basebelandwa oShadrach noAbednego noMeshaki balethwa la yasibayalela ke abantu bayinkosi ukuthi cha base umlilo kuthiwa isithando somlilo umlilo omkhulu kakhulu lo zafakwa izinkuni wala yithi umlilo wathiwa lesithando asiphinde ngasikhombisa sivuthe into ilangabu usho manje lokubele kuyisithando somlilo kodwa sophindwa kasikhombisa kusho ukuthi umlilo lawo othi noma uzofaka izinkuni nawe ubuye wona usuhangulile basebelandwa ke lamadoda asephonsa umlilo masulungile aphonsa phakathi uNkulunkulu ke mawumkhonza umthanda uyakutshela ukuthi noma ikuphi la okukhona ubeke nawe amen amen asephonswa ke lamadoda la esithandweni somlilo kwase kugidwa ngaphandle la kushawa izigubhu kwenziwa kwakujabula ukuthi bashile labantu abaphikisana nenkosi waphuza namawayini ngaphandle kajatshula yasikhumbula inkosi ukuthi awuthi engibheke ukuthi abakaphendile labantu waphelwa lomlilo lophalo baqede mayibhekisisa izibizo ngenye ithi engathi labantu laba bengathi bayayihlabelelela nje laphakathi bayajabula laphakathi sekuze kwaba khona wesine engamboni thubani kwasha umlilo manje abashi labantu laphakathi yaze yona inkosi yabakhipha futhi yasibadedela nami ngalokho ngithi abasidedele sikhoze into ethandwa yithina mina ngakutshela amaNazaretha ukuthi njengoba nibaningi ingaka la nize mina nidela amakhayelo nadela yonke into nayo nezana nongena amaloda esibuzo wezana Nkosi yamakhosi ingoba kunento eniyibonayo ngisho uhulumeni mayifuna abantu babe bangaka ukhipha ukudla khipha amabhasi mina ngikhipha ngalutho kodwa ngeyihliziyo zenu la amen no sale ekhaya mayizwa ukuthi nila ngingaka la inhliziyo yakho uyayisusa ekhaya ijijile ebusuku amen uyingcile sike sihamba noma ngelumdluli la isikhathi izivaliwe ngeCovid saya ngapha enkosini umqadi emzini wakhe basala bebuza ukuthi kanti ushembe inhluboni yomuntu bebuza mina
ngoba ngabashiya bezele into lapha abangakayikholwa namanje. Amen. Uyingcwele. Amen. Inkinga yami yinye. Uyabona mangase ngisuke manje eThekwini. Noma ngabe ngithi ngizama ukuyifihla. Umuntu ufika nje oshole esebuya uyaguqa. Amen. Ngize ngibashiye abantu la yini usuka le usucishe ube kanganani la edolobheni sephazamiseka ngisho imoto. Nama ngizibhanga lento ngayeze yazehlela iza kumi. Amen. Uyingcwele. Sase sifika ke lapha enkosini umqadi la kwenzeka leyo into engikhuluma ngayo. Angazi abantu basetshela ubani ngizofika khona. Kwayinqwaba kwayinkumbi zabantu ngoba bashawula yini kufunakala into esambeke banikeliswa. Waseqhamukisa lokwazi lesikhala ngomzukulu waso. Sathi umzukulu wazalwa. Mhlawumbe seleminyaka emine. Akahlukanisile. Ngesikhathi ngithi mina esalokwazini inkosi imbusisa umzukulu wakhe wayehlukanisa ngala ekhona. Amen. Uyingcwele. Amen. Lasa sibuzi sakwazi ukuthi ushembe ubani. Ushembe kanti enjani? Nina ke batala kaNkulunkulu khola neniqinisa. Amen. Uyingcwele. Amen. Ushembe maye ebheja ngesihlahla sasentabazwe. Ethi lesihlahla mali sihlahla sike sawa sabola kuyokuchaza ukuthi unazakhe kuyophela. Kepha lesihlahla masike sawa saphendwa saba yitshe sokusichaza ukuthi unazakhe akusokuphinde kuphele. Bayichaza lenhlekelele elamnina. Amen. Uyingcwele. Amen. Noma ungayaphi la uthiwa khona ushembe ushembe abaningi kangaka. Manje babhale emaphepheni ngoba befuna usiphuca ubukhosi bethu baphakathi. Uyazi mina mase ngisuke la. Basho umkhulu wami. Nami ngiyosho kusho umkhulu wami. Ngithatha isitalo sami lesi ngithi emakhosazana asibamba sifake emotweni. Eyosibeka emtshebhini. Noma asibeka khona lapha eduze kwalowa muzi. Emgaqweni. Bese baphume bona bazoguqa banikele.
Angena ushembe wenkantolo, ushembe wamaNazaretha. Bengakanibingeleli izokhetha inkonzo yami kanibingelanga. Ngiyanibingelela amazathi angcwele enkosini. Ayikho into engithokozisa njengokubona abantu bengithanda. Nami ngohlezi ngithanda abantwana bakho. Into efanele niyazi ibe. Into mayimhlophe lokwazi imhlophe, mayimnyama nazi imnyama. Niyibona nje leyimi imhlophe. Uzozwa nje bese ngizoshaya ukuthi lento engisho imhlophe. Bunani uvele mafi.
yazi abantu kaNkulunkulu bese isibili sengiphelele naphinde nasivuselela ngivele sengesibili esingaphezulu kuwenza manje. Amen. Oh, Amen. Into engijabulisayo ngiyabonga ukuhlanganyela kwethu kulolu suku lo mhlangano omkhulu kakhulu umthetho walo mhlangano unomdedela isikhombisa. Wena umhlangano athi ubaba mkhulu sehlobe kathathu ngalo kuNazaretha unyaka umunye ekhuluma ngoJanuary ngoJuly nangoOctober kodwa umkhulu nayo yonke lemhlangano uJuly. Amen. Noma singavulanga kodwa namhlanje siyawuvala. Mina ngawuvula amaNazaretha. Amen. Ngase ngiyeke ukuvula nani ngoba phela nina ningakwazi ukuba nezifuba. Kodwa mina ngawuvula ngangena egumbini ngahlala isikhathi sakhona. Ngoba noma phela kunzima kodwa manje izinto zakhona kufanele sizenze. Amen. Akulona lusuku olwethu ngokuthanda kwethu. Kodwa ubuqili bakho ugombela. Alikho iqila sezulwini ugombela. Owenza izinto zenzeke. Uvula namavalo angakanani. Engane wayivula nje. Baba gqekeze ukhiye ebakhomba ngomuntu lapha ejele yaseVerelem zaphuma ibosho zadala ngaphandle. Amen. Bashaya umoya. Uyingcwele. Amen. Zangabaleka. Baxakeka abaphathi bejethi kwenzile abantu kufuke inyinto. Kunjalo ke kulisabatha namhlanje. Avulekile amasango asemhleni sewuvala namhlanje. Amen. Uyingcwele. Amen. Asazi ukuthi singambonga kanjani uGomela. Phela nje ukunela ngezizo zethu simthande ngeqiniso. Amen. Uyingcwele. Amen. Ngizocela umfundisi Joyce angifundele amahubo 111. Verse 1 kuya four. Wena
usungangifundela amahubo athi 11 verse 1 yakufuna. Ngiyakubonga uJehova. Haleluya, ngiyakubonga uJehova. Haleluya, ngiyakubonga uJehova. Nenhliziyo Yami yonke emhlanganweni nasebandleni labaqotho. Makhulu imisebenzi kaJehova. Mikhulu imisebenzi kaJehova. Iphenywa yibo bonke abathokoza ngayo. Umsebenzi wakhe ungubukhosi nodumo nokulunga. Nokulunga kwakhe kumiphakade. Wenzele izimangaliso zakhe izikhumbuzo. uJehova unomusa, uJehova unobele. Amen. Amen. Ngiyabonga baba. Awena
eside sagcinana mayisabambe libambeke yona ngiyajabula nani nisangelela ngandlela lela ngayiqala inkosi ngusisa amen oy ningavumi ke eNazaretha leli bandla liphilile Nkosi yamakhosi ake ngikhumbuze nje ubaba mkhulu wathi leli bandla malibhidli kuza kunenhlanhla isuthi amen oy angaqedi ukubuza kunenhlanhla isuthi azalibuze emthanjeni yenu enamathanjeni enisethuneni angagcini futhi lapho azashona ezizukulwaneni zenu ngiyexeke umuntu oyinhla isuthi mina bebiza imhlangano ebhedayo legcikini ukuthi lento esho omkhulu weyeqeni uselo yakhe imithetho yina kuleli bandla nokunemithetho ekutheke uma uthi ekhuluma uthi hayi lo soshintshwa washintshwa ubani ungahlala nifuthi into zabantu wena manje eNazaretha enina isuthi enani kwa umgogodla ukuthi leli bandla nomthwalo wabe ezintanyeni zenu uthi leli bandla lobuzwa kunina kanti vele iqiniso lapho ubaba mkhulu wayeUNkulunkulu wayevele ebona leli bandla lobondwa ithina abantu besilisa emini niyangithanda njalo mina ebusuku ngokhona lebumnyameni lakhe imhlangano yasebumnyameni ukhona efanele ngayikhohlwa eNazaretha ukuthi anikholelwa mina nilungisa indlela enihamba ngazo ngomhlaba kuphela Phendukanike inhla isuthi kholo ngeqiniso umhlangano manje ufuna anqabile nomhlangano angikhona umhlangano obizwe indoda nje yasemzini wakubo umhlangano ucelwe umuzwa amadoda khona amadoda khona amagetsemani lapha mawuza lapha mina ngihlala ngasemagetsemani naye uzoma besinike isibusiso wenza umhlangano onesibusiso ngoba kwenzele bomnyameni isiphetho sakho lobumnyama okwenzele ukukhanyeni isiphetho sakho lokukhanya akufuneki ube nomngane futhi esontweni ngoba usunomngane esontweni ugcina usukhukhumala usutshela abafika ukuthi wena umdala la ebandleni ayikho into ozotshelwa yona kanti masisuka emakhaya sizokwakhana mina ngifonile ngihlukumeze ngilonge nikhuza kancane ngikhuza ngoba ngiyazi mina kubafika kumina abantu babili basafika namanje abahlukumeza uGombe bezocela kumina intethelelo babehlukumeza ukhokho wami ukhokho zalo umkhulu azalo baba kodwa bayafika bezocela intethelelo manje izinto ayihamba kahle emakhaya manje sithema sihamba sasesitshelo ukuthi ukhokho wala ekhaya wahlukumeza ukhokho wakho manje sizomcela intethelelo kuthiwa sihambe naleli duna sibe simcela intethelelo sokuthi sithole phezulu inkosi babusisa nina ke labo bantu sobengakholwa nina nibazi ngoba niyakholwa ngoba ubona wazi isona sakhona kasinantethelelo
Ngiyaphathe kabi makuthiwa iNazaretha ligcwatshiwe emini bese zithi ingane ubaba uyabuya ubuye uyena. Kanti ukholwa kanjani? Sekufanele kube yimina ke manje engibathetha balethe imbuzi. Bamcelele indlela. Bamcelele ethelele wonke amacala wenza. Ngiyijabule ngoba manje bangisho lokho bayilethe imbuzi ngibona bengasabi ukuthi le ndoda isihambile. Ningahambi nibuye madoda ihlume singane. Umuntu awuhamba nje masihambile. Ayoba idlozi. Uzoba idlozi kanjani ubuza ayidlozi phela lifike mina. Sikwenye inkinga kwegame. Fanele siqinise emthandazweni, siqinise ekholweni. Ayikho into ehlula umthandazo. Uyabona ezikoleni kwaphela umthandazo, umthandazo weassembly ekseni. Akusekona izikole zokuthandaza ezinye lezi. Umfana fesikole nesibhamu. Kanti umthandazo, yazi umthandazo yini? Ihawuleke thina amagwala esiphiwa uNkulunkulu ukuthi siyolwa ngayo. Ngifuna nizazi maNazaretha ukuthi nina ningcwele. Amen. Amen. Akusho mina. Ngisinto vele yayishiwo nje. Abanikazi bayibandla. Nani vele ningcwele eqaleni. Ungcweleke umnikazi wabuyela ukugcwalisayo. Ukuthi hambe qhamukela nje qhamukela thina engasenabo ungcwele. Ake ipheleke le ndaba ngenziwa sikhuluma la. Kumnandi kunje. Ube senayihambisa lisa la nithanda khona. Yebo madoda. Nani bayabomama. Uyabona ebusini. Siyadliwa. Uyadliwa ngempela. Ngeke umuntu osabatha lebuseni umbone ukuthi uyasebenzela ngasebenzi ngoba uhleze ecobezela. Amen. Amen. Uyazi neza ukuthi icobezele. Yilo moya ke owafika nomkhulu inyanga izulu la. Amen. Yawutshela baba ubaba utshela mina. Amen. Amen. Iwona lo moya othi manje umuntu eqhamuka. Ngingamthintanga owasungisa iNdiya le eBhalito. Ngingamthintanga. Lezo ukuthi izigi seyiseduzane kodwa msidumele eduzane sesubona bangenyawo. Amen. Kuyenzeka umuntu asuke ekhanyeni naye uhlale ebumnyameni. Kodwa kusuka ukuthanda kwenhliziyo yakhe. Uyabona lo muzi? Kona yini incwadi la eBhayibhelini ithi uMateyu 5:8. Usentabeni umuzi wakhe entabeni ngesithele. Kanjalo unomuntu asokhela isibani asifanga phansi kwesithi. Kepha uSomothezi ubakhanyisela lo muzi ukhanyisana ngubani? Amen.
mayichiwa bangubola ebisinga uyafike dropini agibele itekisi esemthebheni agibele itekisi azafika ngoba lo muzi awuthashile uyakhaya. Amen. Uyingcwele. Amen. Amen. Ngiyabonga abantwana kaNkulunkulu osibusisile kuzwile. Amen. Uyingcwele. Amen. Sizovala inkonzo yethu manje ngesihlabelelo samakhulu 218 218. Socela umvangeli ukhubisa wasekuvukeni ithempeli asifole isihlabelelo inkosi inkosisa. Amen. Amen. Nkosi kusibonga. Amen. Zane wema sulu wema zola sibunile inkosi yethu thina sivela
My